Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kubhungwe ngomnotho kwezokuvakasha ibhodla umlilo isathu ngowezemfundo kanti ke uyisigqila sezidakamizwa obesolwa kwelibi. Izindaba ze1 KZN TV zifundela uSiyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Angaphezu kwalishumi amazwe ahlanganyele ndawonye emcimbini iWorld Wildlife Program Workshop eMkhuze enyakatho nelikaMthaniya. Inhloso yalokhu ucobelelana ngolwazi lokuthuthukisa umnotho ngakwezokuvakasha. Lo mhlangano bewuhlelwe abomnyango wezamahlathi ezokudoba nezemvelo kanye nesimangaliso Westland Park. Kuqhuqhuzelwe ezokuthuthukiswa ezokuvakasha nokongiwa kwemvelo kumhlangano obusemkhuze obizwa nge-World Wildlife Program nokuhloswe ngawo ukuthuthukisa impilo yomphakathi kanjalo nomnotho. Isikhulu somnyango wezamahlathi ezokudoba nezemvelo uFlora Makhohla uthi kumele kuvekelwe imvelo kwizindawo ezivikelekile. Sihlangene la kumhlangano i-workshop kuhlangene 18 countries ezi-participate ku program ebizwa i-Global Wildlife Program. Le Global Wildlife Program namhlanje sizokhuluma ngendaba yobuvakashi ukuthi abantu mabeza endaweni zethu bazovakasha bazobona ini, especially ngokuba lana eSouth Africa siyazi ukuthi we've got a very beautiful country where our biodiversity izinto zethu sesintu they offer a tourism value ukuthi abantu bazi bazosivakashela. uMakhohla uthi basabhekene nenkinga yabantu abangabelaphi bendabuko abazingela ezinye zezilwane ezivikelekile kwizindawo ezifana nesiqiwi nokuyinto engavumelekile. Kanjalo nabaholi bomdabu kunezilwane abayaye bazisebenzise nokumele baqale bazisa besiqiwi ukuze bathole imvume. Kukhona imithi nezilwane that are listed as protected. So once they are listed as protected, it means for you to access them, you must get a permit. Kumele uthole i-permit yokuthi uyisebenzise leyo. So into lesiyenzayo ukuthi sisebenza with the traditional healers. We now have a memorandum of understanding with some organizations of the traditional healers to understand the sector ukuthi what are the products that they are using abasebenzisayo and how are they themselves conserving them ngoba ukwenzelela ukuthi ungasebenzi into tomorrow bese iphelile. So kumele ukuthi if it's a tree kumele ukuthi utshale bekhona the following day. If it's an animal we need to know ukuthi uyisebenzisa njani and we protect kanjani. Isikhulu esiphezulu kwisimangaliso Westland Park uSibusiso Bukhosini uveze ukuthi kuningi abazokuzuza kulamazwe njengoba nabo kumele basebenze ngokwesimanje baphinde bathuthukise nomphakathi wakhelene nesiqiwi baphinde bazuze nabo. Ningakhulu esizokuzuza nawo futhi lamazwe azokuzuza ikakhulukazi njengoba sibona ukuthi ukonga kwezemvelo sekufanele sikwenze ngendlela ethe ukuhluka kunale eyayenziwa phambilini la okwakuphathwa khona ibhamu abantu bexoshwa behlukunyezwa bagcina sebeyizondi conservation. Manje sesithi ke kufanele bekhona ubudlelwane phakathi kokonga kwezemvelo kanye nokuthuthukiswa kwalemphakathi eyakhele lezi qiwu esikhuluma ngazo. Siyakholelwa ukuthi uma ngabe sisebenzisa lento ebizwa ngokuthi ukuthuthukisa ezokuvakasha zizolikhanda leliqhaza lokuthi kube khona abantu abakubonayo nabakuzuzayo hayi nje amathuba ukuthi baqashwe kuphela kodwa kube khona namabhizinisi azoqhamuka ngenxa yezokonga kwezemvelo. Siyakholelwa ukuthi uma sekukhona lo budlelwane nokuhlomula ukuzoba khona emphakathini kuzokwenza ukuthi abantu bayikhonze bayithande imvelo. Lo mhlangano kulindele ukuthi udonse izinsuku ezinhlanu eMkhuze kanti amanye amazwe ayingxenye yawo ahlanganisa iThailand, iMexico, iSwatini, iMozambique, iMalawi, iZambia kanye namanye amaningi. Ezindabeni ze1 KZN TV kubikuThabani Maphumulo eMkhuze. Inyunyana yothisha isathu esifundazweni KwaZulu-Natal ifunge yagomela ukuziqhelelanisa nayo yonke imisebenzi yomnyango wezemfundo kulesifundazwe.
Lokhu-ke kulandela isinqumo salenyunyana ebhekishele emahhovisi omnyango wezemfundo izwakalisa ukungenami ngokwehluleka komnyango ukukhokhela imali yezikole. Lenyunyana isabisa ngokuvala wonke amahhovisi alomnyango uma-ke zingaphendulwa izimfuno zayo. Inyunyana yothisha isathu isola umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal ngokwehluleka ukukhokhela izikole imali yama-norms standard. Ithi-ke lokhu kwenza kube nzima ukuqhubeka nokufunda nokufundisa ezikoleni. Qala lokho ukuthi angasimeli isivumelwano asenza sokuthi kuzophela ufinancial year ka-2024 yonke imali ayikoleta iyikole eyikhokhile. Umnyango wayithathela wona isinqumo unilaterally ukuthi uzocozulula imali engene ezikoleni ayenza ama-installments. Kodwa nalokho kuyamhlula ngoba ekugcineni njengamanje njengoba seku-2025 kunenqwaba yezikole ezikweletwa imali ka-2024 esasivumelane nomnyango ukuthi akuthi makuphela i-financial year ephela ngoMarch 31 akube zonke lezi zikole ziyitholile imali yazo. So izikole zidonsa kanzima-ke njengamanje njengoba kuJune silindele ngabe izikole seziyitholile imali ka-2025 kodwa nayo ayingenile leyo mali leyo kodwa futhi isakweletwa ikoletwa 2024. So kwenza ukuthi kube nzima-ke othisha omkhulu lokuqalile unyaka barana izikole beyirana ngamaphakethe azo, abakwazi ukuthenga amaphepha, abakwazi ukuthenga o-inki, abakwazi ukukhokhela ama-rates. Le nyunyana ayihambisani nokuncishiswa kwemali yabelokela umnyango. Ithi thatheke isinqumo sokuziqalelanisa-ke nayo yonke imisebenzi yomnyango wezemfundo esifundazweni kuze kuba-ke kuphendulwa-ke izimfuno zayo. Ama-members kaSATU will disengage in all activities ze-department. Lokho kusho ukuthi asizukuyi-attend imihlangano ebizwa i-department, asizukwa-attend ama-workshops abizwa i-department, noma yini ephathelene ne-department. Sizohlala nje ezikoleni la sikhona sisebenze ngoba so-embarka ku-work to rule. Mase ku-work to rule okusho ukuthi-ke awukho umsebenzi osizowenza ngaphezu kwalo esiwuqashele wokungena ngo-7:30 siphuma ngo-2:30. Awekho ama-meetings azobizwa khona ezikoleni, awekho ama-workshops azokwenziwa, awekho ama-extra class azokwenziwa, even i-examination soke siyibeke eceleni singayenzi examination kaJune njengamanje up until umnyango wenza okufanele kokunikeza izikole what is due to them. Ithi izoqhubeka ibhikishe ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezemfundo kusona sonke isifundazwe ukuzwakalisa-ke ulaka layo ngalokho ekubize ngokunganakwa kwamalungu ayo umnyango wezemfundo. Bonke ama-circuit offices nama-district offices sizowavala kungasebenzeki nakuwona kanje ngoba kunzima ukusebenza kuthina sisezikoleni nakubona kuzoba kanjalo akuzokusebenzeka nakubona because i-Department of Education iyakhohlwa ukuthi le obligation abanayo igayidwa ama-policies ka-Department of Education. So if they are failing bona to adhere to ama-policies e-Department of Education, so no one ke ozokwazi yena ukuthi aqhubeke sebenze ngendlela afanele asebenze ngayo ngale nkathi ama-members akasathe frustrated ezikoleni. Njengamanje makubhala uJune thisha omkhulu engathi inki uzowuthathapha ifanele aboleke imali ukuze athenge u-inki, amaphepha kanawo bese kuthi ama-office e-Department of Education wona aqhubeka asebenze as if ayikho inkinga ekhona ezikoleni. So sizovala-ke onke ama-circuit offices. Ezindabeni ze-1K TV kube iNkosandla Mthembu eRichards Bay. uMandlakhe Ngubane ongubaba kobesolwa ngokuba nesandla ekubulaweni kwa-Olerato Mongale obeneminyaka engama-28 ubudala eGoli uthi-ke ube nesiqiniseko sokuthi umntwana wakhe akathinteke inhlobo kulesigameko nakuba-ke emazi ube yisigqila sezidakamizwa. uMongale ubulawe eGoli ngesonto ledlule kodwa-ke abasolwa kuleli cala babalekele eThekwini nokuyilapho bedabuka khona. Ekhuluma neziko lezindaba uNgubane uthe ezinganeni zakhe zizonke ufezile indodana yakhe uyena nenhliziyo emnene kakhulu ngakho ubemile ekutheni akayozinikela emaphoyiseni akaMasho achaza ukuthi wazana kanjani nabasolwa. Ngokusho kaNgubane uthi uphila ngenkosi Makhanya obeyithinteka kulokho ukubulawa kwabesifazane eGoli wathatha umazisi kandodana wakhe ufezile wamthembisa ukumnyusa lamaphuzu ukwazi ukuthenga imoto kanti ufuna ukwenza imikhuba ngayo. Uthi bebemnika u100 ngosuku umntwana wakhe kodwa engenalo ulwazi lokuthi bayaganga ngomazisi wakhe. Uthi ingane yakhe igaxelelo lobishi lokubulawa kwabesifazane emva kokuthi kutholakala umazisi wayo emotweni yabasolwa kodwa yena engahlangene nalokho ukubulawa kwabesifazane. uMongale ubulawe ngesihluku eGoli emva kobudlelwano obesikhashana abesaqala nomunye wabasolwa.
kuthiwa wabatshela abangani bakhe ukuthi uzoba nohambo nabasolwa okuthe mesihamba naye sebemlandele la hlala khona watshela abanye babangani bakhe ukuthi akabaqonde kahle abasolwa nangempela watholakala esebulewe ngesihloko abasolwa babalekele eThekwini. Usizo lwamaphoyisa lwaholela endaweni eziningi la kugcine khona sekwazi ukuthi abasolwa belandeleke betholakala khona eThekwini. Uphila ngenkosi Makhanya yena uDudulo washona ngoLwesihlanu emanzi Mtoti kade amaphoyisa ezama ukumbopha kwaba khona ukudubulana nawo. Ngokusho kaKhomishina amaphoyisa lesi sifundazwe uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi usengeke abaphumule bengamtholile umsolwa wesibili uBongani Mthimkhulu osagcwele amathafa. uMongale ubekwendleni yakhe yokugcina ngempela sonto. Kodwa Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku Channel 261 ngiseThekwini. Inkosi yesizwe saseMahayizeni eNkandla inkosi uBhekizizwe Biyela ithi amakhosi awabheke indlela aziphatha ngayo nahola ngayo umphakathi aqikelele ukuthi ayidicileli phansi isithunzi sobukhosi ngoba lokho ke kuyodala ukuthi singabe sisahlonipheka. Umenzi ubekhuluma kanjena ethula inkulumo yakhe emcimbini okubonga iminyaka engama-47 eyibambe ishisi esihlalweni. Umcimbi wokubonga kwenkosi yaseMahlayizeni eNkandla inkosi uBhekizwe Biyela njengoba ke ineminyaka engama-47 esihlalweni obuhanjelwe amakhosi aseNdlunkulu avele ezindaweni ezahlukene zesifundazwe uNdlunkulu, izimeya, amakhansela kanye nomphakathi bebehambeleke lo mcimbi. Inkosi ithula inkulumo yayo yokubonga ithi akwandele banike ukuthi ke uhlonishwe uphinde ubongo saphila ngemsebenzi yakho. Ithi baningi ababongwa bengasekho. Abaholi uhlanganisa namakhosi abasebenzela abantu ababaholayo ngokukhulu kwekhandla, ubuqotho, ukwethembeka nokubeka impilo zabo engcupheni, abadlula emhlabeni noma bathatha umhlalaphansi bengazange batshele emehlweni ukuthi umsebenzi abawenzile uyababazeka kuthiwe kubo siyabonga. Besebenzile kodwa bahamba bengabuzwanga nobumnandi bokuthiwa siyabonga. Inkosi ithi kamakhosi awabambisane avikelane ukuze ke isifunda saseKing Cetshwayo sibe namandla siphinde sihlonishwe. Ubeseveza ukuthi amakhosi kumele ke azithobe, abe neqiniso, abe nesibindi, aphinde athathe izinqumo ngokweqiniso. Ngokwethembana ngiyacashelana oba nithi ubuqotho nokwethembeka ebukhosini. Kwethembeka ebukhosini uzokwenza nabantu babuhloniphe ubukhosi ngoba bebona ukuhamba kwenu. Futhi la bedinga ukuba buvikelwe khona babuvikele, bangasho ukuthi singavikela into enje bekhomba nina. Ungqongqoshe uMnyango wezokubusa ngobambisana nesindaba zomdabu kuleli uvele inkosi Nhlabisa ufisele inkosi impilo ende ize ke ifike esigabeni la izohlanganisa iminyaka engama-50 isehlalweni nelapho ethembise khona ukuthi ke bawukwenza indumezulu lomcimbi ukubungaza lesi sigaba. Abalwa amakhosi azoba neminyaka efinyelela kuminyaka kaMenziwa esesihlalweni futhi abantu bengakhaya bekwazi ukukhomba ukuthi kwakungekho lokho, kwakungekho lokho, kwakungekho lokho, kodwa ngenxa yenkosi yethu sinalokhu namhlanje. Amehlo ke ethu nesifiso sethu Menziwa sithi uNkulunkulu sengazuthi angakwelulele mihla. Ezindabeni ze1 KZN TV ngingosamkeliswe Nqulunga ngibika ke ngiseMahlayizeni eNkandla. Kuleli qophelo ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Ake sibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kubhungwe ngomnotho kwezokuvakasha ibhodla umlilo isathu
ngowezemfundo, kanti-ke uyisigqila sezidakamizwa obesolwa kwelibi. Unobhala weqembu le-IFP kumbutho wabesifazane kuzwelonke uQueen Mxulu uthi bakhuthaza abesifazane ukuthi babhukule bazibandakanye nobuholi ophezulu njengoba busashota ezikhundleni eziphakeme. Ukusho lokhu ngesikhathi i-IFP iqhubeka nemigubho yeminyaka engama-30 leli qembu lasungulwa. Le migubho ibibanjelwe-ke endaweni yasemjunundwini ngaphansi kwesifunda sasemdoni. Unobhala weqembu le-IFP kuzwelonke kumbutho wabesifazane uthi ukhuthaza abesimama ukuthi babe yingxenye yezikhundla eziphezulu njengoba besashoda. uXulu ukusho lokhu ngesikhathi leli qembu liqhubeka nemigubho yeminyaka engama-50 lasungulwa endaweni yasemjunundwini kwisubregion yasemdoni. Sizogubha iminyaka engama-50 iqembu lenkatha lasungulwa labakhona. Ubakhona kwethu-ke lapha-ke ukuzoqinisekisa nenhlaka zeqembu ikakhulukazi ukubakhona kwami la njengonobhala ukuzobakhuthaza ukuthi njengoba ngonyaka ozayo sinokhetho nje bafanele basukume bayithathe njengoba sibona ukuthi abesifazane basashoda kakhulu ebuholini obuphezulu. Uthi njengoba ngonyaka ozayo kuzobanjwa ukhetho lohulumeni basekhaya bazimisela ukuqinisa amaziko amancane ukuze kushaye isikhathi sokhetho belungele. Sineyinhlelo eziningi kakhulu zokuthi masiya okhethweni siye siphelele futhi sinalo mfutho sazi ukuthi siyokwenzani okhethweni ngoba phela masiya okhethweni siyodla umhlanganiso thina njengeqembu lenkatha. Ngakho fanele siqiniseke izizinda zethu zeqembu lenkatha ikakhulukazi umbutho wabesifazane ngoba ibona bahamba phambili nasekwenzeni imembership, ibona bahamba phambili nakhona ekwenzeni door to door. Niyazi-ke nani ukuthi into uma uyinikeza umuntu wesifazane usuke uyinikeze umuntu ofanele ngoba isizwe siyaphila ngaye. Ukhale ngesibalo esiphezulu sokubulawa kwabantu besifazane kulesifundazwe uthi abantu besifazane ababhukule bayeke ukubekezelela ukuhlukumezeka. Umuntu wesifazane ohlezi ebudlalweneni obungebuhle ngoba indaba iqala ngosuku lokuqala lapho umuntu othi uthandana naye noma ushade naye noma uthandana naye muzukane kushayile nje akuseyilona uthando liphelelele lolo nolwanihlalisayo sekufanele uzame uzokuphinda akuphinde angaze akukhiphe iso ngoba ekusuka lapho usezokubulala fanele uzame ngabo wonke amandla ukuziqhelelanisa nalowo muntu. Inkinga ke yethu njengabantu besifazane sinokubekezela okungenasidingo. Sizothi-ke phansi ngokubekezela okungenasidingo. Awukwazi ukuthi umuntu mayethi uyakuthanda kodwa afise sonke isikhathi ukukubona umamuzumuza. Akusiyena umuntu lowo ngathi uyakuthanda ngoba ekugcineni kwakho konke uzogcina ekubulele bese-ke siyahlukumezeka sonke. Uyilunga lephalamende likazwelonke futhi omele intsha uthi ukhuthaza intsha ukuthi izihlomise ngemfundo ukuze ikwazi ukulwa nobubha. Mhlawumbe thina isolution esinayo enye esiyikhuthaza ngayo abantu abasha ukuthi abasukume befunde, abantu besifazane befunde beqala amabhizinisi ngoba akusiza ukuhlala ebudlelwaneni ngoba nakho uncenga ukuthi uzothola ukudla uzokudla ntambama. Kufanele uhlale ebudlelwaneni ngoba nakho ujabulile futhi nibambisene nomuntu wakho ngoba enye izinto ezimbi ezimfundiso esikhuliswe ngayo wrong abantu besifazane ukuthi bekholelwe ukuthi badependele kumuntu wesilisa ukuze bekwazi ukuphila. Uma bengakwazi ukuyimela kuyokwenza ukuthi maxoxisana nendoda yakho noma nalowo uthandana naye kube uthi nixoxisana ngendlela eziyaphambili hayi ukuthi ufuna imali because ezinye zezinto lezi ezenza ukuthi ugcina usungakwazi ukuphila udependele ekutheni fanele ngidle ngalowo muntu wesilisa. So thina sibagqugquzela kakhulu abantu besifazane ukuthi abangene enhlakeni abangene kuyipolitiki abafunde bezikoleni ukuze bekwazi ukuyimela bese sikwazi ukuthuthukisa isizwe lakithi. Lumbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemjunundwini emdoni. Umphakathi waseCopsville eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya usola ungasebenzi kwesiteshi samaphoyisa ngokukhuphuka kwesibalo sabantu ababulawayo endaweni. Lo mphakathi uthi lesiteshi samaphoyisa esizinze endaweni sinephoyisa elilodwa nalo likhetha izinsuku zokusebenza kasivule ebusuku kanti-ke nangezimpela sonto kanti-ke futhi izimoto azikho nhlobo. Basho kanjena kulandela-ke ukuthi izolo ekuseni kutholakala isidumbu sowesilisa sidindilizile kule ndawo. Usuphila ngokusaba umphakathi waseCopsville eMgungundlovu kulandela ukwanda kwezigameko zokubulawa kwabantu kanti ngempela sonto kutholakale isidumbu sowesilisa sidindilize eduze
azi ukuthi yiphi imbangela yenza ukuthi bemshabeze bemlimaze kangaka. So umphakathi wasewadini nowala wa29 sikhungathekile ukuthi ngoba lento iyahlupha ukuthi ngesonto nesonto sekuhlezi kwenzeka isigigaba kanje mengabulawanga umuntu ngokugwazwa uyashaya mengashayi umuntu kuthiwa lo umuntu kunomuntu odutshuliwe. Laba bathi kuyabakhathaza ekungasebenzi kwesiteshi samaphoyisa baveze ukuthi alukho uvalo ngisho kwizigilamkhuba. Kwaba khona imbizo for addresswa mayelana ne police station ukuthi isezoqhubeka ivule ikwazi ukuthi isebenze 24 hours. Kunalokho nje alukho ushintsho lenzakalayo. Siyakhala kakhulu nanokuthi police station sikhuluma nje kuyimanje ipolice station kithi lapha wazi ko satisfy namhlanje ivuliwe. Kwezinye insuku ayivulwa nhlobo, so ilezi inkinga kakhulu esibhekana nazo zabahlali kakhulukazi imigqibelo namasonto ipolice station ayisebenzi la kunegigaba khona eziningi efuze bathiwa yila isebenza khona 24 hours nanokuthi ibe khona amaphoyisa azohlezi around la ngaphakathi ewadini. Ikhansela lithi indawo yalo inkulu futhi igcwele nabantu bokufika. Wadithi wade very vast, sinabantu bama foreign nationals esinabo lapha ewadini yethu. It is true ukuthi khona abantu abanjengalabo, and enye into elekelela to these issues kunalento yabantu abama dropouts esikoleni. Sine high school A1 sola ukuthi umuntu ngezinkinga abanazo esikoleni useyekile ukufunda sekunezinto ezinjengalezo, but most of these uthola ukuthi it's people who are foreign nationals okuyibona ababa involved. Uthola kwabanye abantu abasuka eLesotho benama issues abo eLesotho abangakhona babuye bezobambana la mase behlala kuthina. Sine area bizwa ngeSwapho where most of lezi zinto ezenzakalayo zigcina zenzeka kuyona. uMadlala uthi isiteshi esiphakela lesi sabo sabatshela ukuthi sishodela ngamaphoyisa. Bachazile ukuthi banenkinga ukuba short staffed, but ipolice station yethu yaseCobsville ipolice station esebenza njenge satellite police station. Ngokukhulumisana nabo during the day kuba khona umuntu okhona, but late ntambama bangabi nayo umuntu okhona estation, but sizamela ukuthi nje sikhulume nabo kakhulu ekutheni siyafisa ukuthi le police station ibe ipolice station ngenxa ukuthi ubugebengu obukhona ewadini budlangile, ibe ipolice station ezokwazi ukuthi isebenze 24 hours, ibe namaphoyisa emini nasebusuku ukuze sikwazi ukuthi umuntu mangabe kwenzeka ukuthi kube khona inkinga ekhona akwazi ukuthi angabalekela ngisho police station. Ezindabeni za1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngiseCobsville eMgungundlovu. Kuleli qophela ke siphinde futhi sihlabene nalo elinye ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kubhungwe ngomnotho kwezokuvakasha ibhodla umlilo isathu ngokwezemfundo, kanti ke uyisigqila sezidakamizwa obesolwa kwelibi. Kuleli qophelo ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li U17.91 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u24.27 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani libe ke u20.44 uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$3,351.60 ounce, kuthi uwele ongahluziwe ube u$62.78 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umphakathi waseNtambanana empangeni yenyakatho nelikaMthaniya ukholelwa ukuthi ezemidlalo zingadlala enkulu indima ekwehliseni izinga lobugebengu endaweni kuphinde futhi kubuye nobunye kulomphakathi. Lokhu kushiwo uphinde okuhle Khoza obehlela umqhudelwano weNomageje tournament ephinde yasiza kakhulu nosomabhizinisi abasafufusa ukuba bakwazi ukuhweba. Ukusingathwa komqhudelwano webhola akugcinanga nje ngokudlala kodwa osomabhizinisi abasafufusa bathole ithuba lokudayisa ngemikhiqizo yabo ukuze bakwazi ukuxosha ikati eziko. Lo mqhudelwano baphinde bawuncoma kakhulu ekugwemeni intsha ingangeni ophuzweni oludakayo. Ngoba ngilana nje ngizohweba kwiNomageje tournament, ukuhweba kwami kungisize kakhulu empilweni yami ngoba ngizolala ngidlile nginesinkwa, so siyafisa ukuthi ngelinye ilanga kube khona okunye okungaphezulu kwalokho. In terms of crime iyanciphisa icrime ngoba ngasikhathi ubuka ibhola umqondo wakho uhlaziya ngenye indlela nezinye izinto ziyahluka kulokho ukucabanga ngoba umqondo vele ongasebenzi. Ingakho uzokwazi ukuthi ngasikhathi umqondo umile noma ubusiness ezinye izinto umqondo wakho lapho uzokwazi ukucabanga khona ubugebengu. Njengamanje ayikho into engayicabanga ubugebengu la. Ubuka abantu abadlala ibhola, ubuka umuntu odayisayo,
uma engenakho futhi umuntu uyasondela njengathi singosomabhizinisi abancane siyamupha lelo qatha noma isigwambe hambe olala ekhaya. Misa nje kakhulu ngoNomageja tournament usize kakhulu Nomageja tournament ngoba manje siyintsha encane esayizamela nathi sikwazile ukuthi sisoveza nathi ibusiness lethu la khona ukuthi besupport abanye abafowethu la kakhulukazi nje abadlalayo la ngaphakathi amanzi bawasebenzisa kakhulu. Okunye futhi esingaphinde sikubonge Nomageja lokho akwenzile kukhulu kakhulu ngoba intsha namhlanje uma sikhona masihlangene la siwumphakathi seintsha izinto zobugebengu asinaka kakhulu ngoba manje sesihlangene la ngento enhle futhi esifisa ukuthi siqhubekele phambili ngayo. Siyabonga kakhulu nje kuNomageja sengathi engangaphela amandla aphinda aqhubeke futhi. Lo ngumsunguli walomqhudelwano iNomageja tournament uphinde ukuhle khoza uthe zemidlalo zisixazululo sokugcina ukulwisana nobugebengu nokuletha ubumbano kule ndawo yaseNtambanana. Ukubuyisa ithemba kubantu baseNtambanana. Inhloso yami ngale midlalo lena ithi ubuntu mabande kubantu bese sisebenzisa igama elithi inhlonipho umphako ongaboli. Iyona nto engizama ukuthi abantu ababuye sibe abantu siphilelane umuntu emazi omunye umuntu. Iqhaza engibona ukuthi into engibona nje mina bhuti wami ukuthi iyona engalwisana nobugebengu njengamanje la eNtambanana sekuyisport kuphela. Ngokubona kwami so iyona nto eseyobuyisa abantu baseNtambanana babe into eyodwa njengoba sikhule siyinto eyodwa. Isport kuphela njengamanje. Kuwo lo mqhudelwano bekunabahlonza ikhono entsheni nokungayinika ithuba lokuba ibe ingcenye amaqembu adlala esigabeni esikhokhelwayo ngelinya ilanga. Abadlali into engifisa ngabadlali ngegenge esakhula isafisa ukudlala ukuthi kufanele inikele ithi mayibuka abantu ebabuka ku TV ibona ukuthi nawo basengafika kulelo zinga. Ngokwethemba nje enginalo la kule midlalo namhlanje bakhona abantu abahlala esibabona ku TV bakhona namhlanje la bazivakashela. Lokho kusho okukhulu kakhulu kimi. Kusho ukuthi wonke umfana osemncane wala endaweni usenalo ithuba naye lokuthi engavelele balazweni. Umphakathi obonakala uphume ngomningi bawo ukuzothamela lemidlalo ebibanjelwe enkundleni ezemidlalo eMambuka. Izindabeni ze1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eNtambanana. Asike sibhekelana nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ndlela zimhlophe ngiyaziguqisa nokho bese kuphathele zona namhlanje awuhlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.